Sanibonani, igama usamkelo Awande Luthuli. Abanye benu bangazi ngo-Awande umsakazi Luthuli. Lana ke ngizonitshela indaba ezimnandi, indaba zokuthi ngibhale incwadi esihloko sithi uthando lweqiniso, incwadi ehlabahlose kakhulu nengikholwayo ukuthi ungayithokozela uma ungase uyifunda. Lencwadi ngithi ihlabahlosile ngoba ikhuluma kakhulu nabantu abasha, nengikholwayo ukuthi abantu abasha bangakwazi ukuthi kube khona okuthize abakufundayo lapho. Lencwadi ikhuluma ngentombazanyana nje igama layo ekuthiwa uMbalenhle. uMbalenhle wenza ibanga le-12 kanti futhi uhanjelwa ngabazali bakhe izinyanga zilandelana. Lokho kuyamphazamisa kakhulu emsebenzini wakhe wesikole. Kodwa yise noma kunjalo ukhona abantu abazamayo ukumxhasa. Sikhuluma ngobani? Sikhuluma ngoSinegugu. uSinegugu ongumngani omkhulu kaMbalenhle, kanti uNkosinathi yena uyisesheli sikaMbalenhle. Lokhu ke kuyisiqalo sezigemegeme zencwadi ezenzekalayo lapha kule ncwadi. Yiso ke esimumethe ingqikithi yesihloko sendaba esithi uthando lweqiniso. Uma ke ufisa ukuthola ukuthi kahle lesi lento eyenzakalayo lapha ekuqaleni ukuthi ihlobana kanjani nehloko, wena ke usungakwazi ukuthi uzitholele eyakho incwadi. Nansi nje ukuze uzokwazi ukuthi uyibone. Yiyo le, nazi incwadi. Thole yakho now 081 087 5441 uthinde i-escape phenomenal communication uzobe usuyayithola eyakho incwadi. Sibonga kakhulu.